Uyabona le ndaba okungenisa kwey'moto zase-China isiyenze saze sayikhohlwa ezinye iy'nkampani njenge-Opel. Kuqala i-Opel yayidume kakhulu idayisa ubuthaphuthaphu kodwa manje ibukeka ithwele kanzima. Lokho kodwa kusho ukuthi iy'moto zayo ziyabheda ngoba uma ubuka izinga le-Grandland hhayi liphezulu kakhulu. Yikho phela ukuthi isempini enzima ngoba ibanga ney'moto ey'ningi njengo-Haval H6, i-Omoda C7 esanda kufika, i-VW Tiguan, i-Kia Sportage, i-Hyundai Tucson nezinye. Yona kodwa ayifani nalezi imbangi zayo ngoba kunenhlobo eyodwa ekhona kuphela i-GS Line. Inenjini e-1.6 litre turbocharged ka-petrol inamandla u-135 kilowatts netorque ewu-240 Newton meters. Gearbox uyi-6-speed automatic futhi idonsa ngamasondo angaphambili. Gearbox ubuye ube nakho-ke kodwa ungashintshi kahle kwezinye iy'khawu kodwa kuyona into engaze ikwenze uze uyidube. Amandla ngimezwe nje enele njengoba kungeyona imoto ejubane kodwa kuyimoto okuhamba nomndeni ngokukhululeka nangokuphepha. Kupetrol ibidla amalitha awu-11.1 100 kilometers ethangini eliwu-55 liters. Kubo kwayo bathi idla 7 liters per 100 kilometers kodwa-ke kumina hayi bekuphezulu nokuyinto-ke engaze wenze uzucabange imbangi njengayo Tucson kube khona injini kadizili kuyona. Engikuthandayo kodwa nge-Grandland ukuthi inenqwaba iy'nsiza zomshayeli nezokuphepha bayifakile. Ngiyakuthanda futhi ukuthi noma uhambo olude akunqenisi ngoba iy'hlalo zangaphambili ziyakumasaja. Empeleni zonke nje futhi nezangemuva zintofontofo futhi kunesikhala esikahle sabagibeli abahlanu. I-wheelbase yayo inkulu ivuleke kahle ngaphakathi icishe ilingane nezinazo iy'mbangi zayo lezo Tucson no-Jetto Dashing, o-GEC M2, o-Beijing X55 ivuleke kahle nje nayo ngaphakathi. Nebhuthi futhi isinkulu kunendala u-550 liters so iy'mpahla ayisali. Ngaphambili ne-touchscreen infotainment system egqame kahle ikuvezela ingaphandle lemoto njengoba inamakhamera emzimbeni. Xhuma khona i-Apple CarPlay nge-Android Auto ifoni udlala khona umsakazo nokunye kodwa engathi ungayinikeza isikhashana kancane ukuthi uyijwayele izinto zakhona ukuthi zisebenza kanjani. Phinde ibe ne-digital instrument cluster-ke futhi lana. Phezulu kune-panoramic sunroof enhle engenisa kahle ukukhanya. Iy'hlalo zangemuva ziyafudumala, iney'mbobo zokuchaja nge-USB nangemuva. Phinde ibe ne-ambient lighting inhle nje ngaphandle nangaphakathi. Ngaphandle futhi iyabukeka ishango uphawula Opel olukhanyayo ngaphambili nangemuva futhi umbhalo wegama layo uyakhanya. Ama-light angama-LED akhanya athi bhala ngaphambili and futhi bathi awamxhophi omunye umshayeli uma ihamba ngayo ebusuku. Ubuhle bayo-ke bupheleliswa ngama-rim awu-19 inch. Hayi yinhle iqedile le Opel Grandland futhi kuhle ukuthi ifike iphelela akukho kwengeza ngemali ethize kodwa kungabi nenhlobo ey'ningi okhetha kuzona nale ntengo yayo ethe ukuba phezulu nangokushuba kombango kungase kuyiphazamisa impela. Ibiza u-789,900 egaraji.